Izandla zidlula ukudlula ikhanda. Awusikele ikhekhe, gogo. Umama uthe uthanda ukuthi leliya eliyisitezi nigoduke nalo. Kodwa lawa amanye sowaboxa right now. Masisikelele ke, gogo. Qala lana nje. Ulibequ bequle. Ngena ngommese. Sicela bonke laba bebeceliwe ukuthi bazosiza umakhosi mase sika ikhekhe basondele. Oh Nkosi. Bakhona bebeceliwe. Angazi, hey, angazi. Hayibo, ngibona umuntu osuka eMkhanyakude District. Niyazi ukuthi kude kanjani lapho? It's further than living here to Joburg. Ngibona umuntu osu inkinga yakho ukuthi uzamandelo. Ih. Kodwa ngimbonile ube khona. Wena Nkosi. Yazi guys, into engizoyilala namhlanje, ngizolala ngathi ngidutshuliwe. Not because I'm tired, but because I'm happy. You know that kind of thing? Where you're so happy you can't sleep. It's that kind of feeling. Minenhle, kuthiwa imani ngale kwetafula. Hayi, qhubeka. Qhubeka, qhubeka. Sika, makhosi. Noma iliphi. Ni-challengiwe njalo bafazi. Khona umama oserious ohlebela endlebeni yami. Wathi next ileya ngane edlala uSiyamcela. You're up for the challenge. You're up for the challenge. Operation Thando. Operation Faka uSiyacela emgqomeni. Ni available? Okay. Ngizo arrange umgqomo. They must say, in that if you are having an opportunity of being placed somewhere in life, you must put another woman up. The main organizer of the event has shown what mamas, especially my I think other women and ongabe usuphezulu down so that other women may not rise. So this to us is not a baby shower. It is an opportunity or a window of hope for a young woman who is 23 years of age, is married, and she's finding herself defend themselves. Hold our hand. We are here for you. We will assist you to look at the other side of life and also see a silver lining in a cloud that lies ahead of other people. And so please take your time. Abanye Well done, Mimi. Great one. Ngikhumbe next time. Operation Rescue. Wemthabisi, sengifuna ukukhululeka. Ngicela ngifisa ukuthi lawa bazogoduka bakusasa. Ngeke amlungu ngalova Friday ngabalanda. I think bamtholile. Mamwethu, Mamwethu ukhulumile naye lapha noma bekugcina umlando. Bekwabanye abantu. Angisavula amakhamera manje. Oh, akekho. Ntokozo. Ntokozo sisi. Hayi, ubelenzile ube 1 minute. Hey, angazi nokuthi ngiqalephi, but bengithi kuzohamba kahle, but kuhambe ngaphezu kwento ebengingayicabanga. Abantu besifazane again baphuzile ukuthi ba abantu besifazane mabesukumile behlanganele omunye umuntu wesifazane bazokugila benze into nje ingqondo yakhe bengasoze icabange. I'm very happy about how the day turned out. It was beyond my wildest imagination. But more importantly, I'm just happy for Umakhosi to see the smile on her face over and over again and to see her tears of joy today really touched my heart. And I think that's what today was about. Thank you so much. Kunjani ngemakhosi ungizabangela? Yes. Namhlanje kungaphezu kwebengicabanga, kungaphezu kwebengifisa. Engikutholile ukuthi nje again abantu besifazane bazokumangaza uma bekuhlangene. Into eyenzeke namhlanje angikholwa ukuthi yakuyenzeka anywhere else in the country. Ngiyafisa ukuthi umakhosi athathe usuku lwanamhlanje kube isiqalo sakhe sempilo entsha. Uyena muntu engimjabulelayo-ke namhlanje. I think okusitha inhliziyo yami kakhulu ukumbona ehleka the whole day, nokumbona nokuthi efikelwa iy'nyembezi, but for a change iy'nyembezi zenjabulo. Kuhambe kahle kakhulu, ngijabulile, ngiyabonga. Jama, jama. Let's go. Niwukhiphe kodwa bese ngiyalungisa. Sisithokozo ubambe ngomabili.